I'm sure uhlezi uzibuza ukuthi amanye abantu benza ngani. Bawina amalotho, bawina eCasino, imali yazizela, bathandwa abantu, bathola imisebenzi kalula, impilo ilula, imali izwabona. Kungesikhwama semali. Nawe ungayiphila leyo mpilo. Thwala ngesikhwama semali. Njengamanje khohlwa okunye. Ngishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Khumbula, lesikhwama sihlala emotweni, ekhaya noma ehhovisi. Asithintwa abantwana. Ake sibingelele baba udokotela ngoba sesizojabulela umfana muhle nje efana nanekhehla lomlomo. Namhlanje abantu ba Facebook ngicela ukuthi kuvele icustomer kuphela baba udokotela angaveli namhlanje ukuthi sonke into ayishoyo emakhosi ayisho njengesangoma mina ngisamaza ngithwase mina. Sayethwasa nginamathrasa kodwa nawe. Hayi yenze into enjalo. Yenze dokotela. Senhamba nothwasa. Hayi yenze ungathwasile. Baba udokotela baba sesizojabulela ufana nje ekhehla namhlanje ngithatha ithuba ukuthi ngithole umakhosi ucele bathi nosihlephele endaweni yasemthwalume enyangweni uzoba sichazeleke namhlanje ukuthi ucele uyazi ukuthi uthe umiphuma ngathi uyapi nje bese ehlina baba udokotela ukuthi bahlokene ngani bangahlukana ngiyilenzwa engapheli makhosi bengelela. Ngiyabingelela baba udokotela ngiyabingelela. Hayi uyazi baba udokotela ukuba ucela ukuthi ngikephi. Utshena yonke into. Uyazi ukuthi umakhosi uhleze ebhizi. No, Ngiyaphuma nje ngiyosebenza. Ngiyaphuma ngiyosebenza. Okwamanje ubhizi nobaba udokotela ngomsebenzi. Aqedwe. Ngiyaqedwa aphinda yenze omunye umsebenzi. Aphinda yenze omunye umsebenzi. Sizwa kuthiwa base Cape Town bakulindele kwenzekani Cape Town. Bangilindele baba udokotela ngiyaphuthuma nje lapha baba udokotela sine bodla lemayonnaise. Yes badinga lona kwemanje. Yes ngiyobaphuthumela lona manje. Abanye babo beze ngenkukhu enhlanhla. Lokho ngithi thola inkukhu ukuphuthuma. No, kulungile makhosi. Makhosi ngifuna ke singelelana emsebenzini wesintu singene sibone ukuthi njengesangoma sine challenge kakhulu abantwana lento iyenza lana kumina ayitheza mina ngisawusanga futhi angaze ngithwasa but sekunabantu abangiphuphayo baphuphe kuthiwa ngibathwasisa nenza njani lento yokuthwasiswa yi-celebrity isisefashionini uthwasisa umuntu odumile uthwasisa umuntu ohlezi umbona njalo noma ekhethela ukuthi ufuna ukuthwasa niyenza kanjani into njengezangoma. Esikhathini samanje baba udokotela kuyenzeka kanjalo umuntu uyazikhethela ngoba ethanda nje ukuthwasiswa ubaba udokotela ebengaza kubona egede uthanda kwakhe lapho ke awukho umsebenzi kodwa baba udokotela azowuthola. Yes awukwazi ukuthwasiswa umuntu ongathwasanga. Okay. Yes kufanele uphuphe kahle umsebenzi wethu ethongweni baba udokotela uma uthunyiwe unobizo uyatshelwa yonke into. Uye kolenza ubizo lwakho uye kothwasa ngoba utsheliwe. Angizwa leyo bizo mina ngoba into engiyazi ngizwa ukuthi phela abantu baya nokuthi abangani babo bathwasa sokusibana bathi nami ngifuna ukuthwasa kena kuthiwa bethwasana futhi laba kunemali nje akafani nosibani. Ya ingakho ngizama sigcwele kanje manje. Yes nomuntu engenalo ubizo uyathwasa ngoba ufika amana esangomeni ayila kumakhosi ucele athi umakhosi ucele awu shaya into ezibovuna vele uthwasa engenalo ubizo lokuthi fanele athwasa. Yes ukuthwasa baba udokotela thwasa kufanelekile ukuthi thwasa. Ma ukuthi akufanelekile dinga igobongo ngenze igobongo. Ma ukuthi adinga igobongo hambe umakhosi ucela ukukhuphula inhlanhla. Into zakhe zilunga awukwazi ukuthi into zami baba udokotela zilungi kwakona nje ethiwa ngithwasa ayikho into enjalo. Tshene ebusuku yilelo tho futhi baba udokotela ufuna ukwazi ukuthi ubani ithombo lingenile. Yela kabani ungenwe isalukwazi noma ikhehle yela kamalume noma ila kababa wakho yini lithini ebusuku lona fanele kuthuma ukuthi hambe kubaba udokotela uyothwasa hayi ukuthi utshele ubaba udokotela uthi thwasa. Nama ngeke ngikwazi ukuyiphendula kakhulu lezi lento ngoba siyibona lento isihlukumeza kakhulu abantu abaningi sekwenzela ama-mistake. Ake sibuke lana umuntu ozalelwe ekhaya siyabathola abantwana abazalelwe emakhaya basengxakini indlela esimanga. Athi umunye khona umunye ngamvimba nje naye ethi ngeke bakudokotela laba nami ukuthatha lo ngathi uyacabanga wathi naye ngoba phela noma yamhlophe nami sengicabanga ukuthatha ngathi wena ke ngeke nje uzobe isakho
wathi hayi ngeke ngoba baziningi izingoma endaweni ngathi nje wena-ke nje abanye nje mhlawumbe ngeke bezibose engisho ukuthi ngifuna ke sibuke umuntu ozalelwe ekhaya onhlanhla yakhe ivalekile uyafika kuwena athi Makhosi sengibuya nabadokotela ngathatha into ukuthi kubuya noSibanani ngathatha into ukuthi angazi Makhosi uva yini oyenzayo ukuvula lo mntwana lona osuke ebiza isibongo sasekhaya wakhe ngenxa ukuthi ubaba wakhe azangenze lutho wagcina phela yini omsiza ngayo lo mntwana uma efika vele umntwana wayethomba ethi ufa kwamoto ufa bese ngiright kabi kodwa ngiyabona ngathi ngibuyele uthini lo muntu yini afika kuwena asizakale ngayo kukhona babudokotela kafika Makhosi ucela uzosizakala ngizohamba nje mina ngiyomphahlela emfuleni ngiyomphahlela kukhona babudokotela uthothi ngempela lento oyishoyo umuntu asizakala nje total uthola ukuthi uzalelwe ekhaya uthothi njoba naye ezalelwe ekhaya noma wakwazalelwe ekhaya westam yes noma wakhe njobe ezalelwe ekhaya noma wakhe kama wakwazalelwe ekhaya into nje engavuthiwe into nje engavuthiwe nje ongazi uma uyibonda uzoyiqala ngala uMakhosi ucele ukuqala bheke eqaleni ahlole ngiyahlola mina babudokotela ngiqale ngikubheke eqaleni ukuthi iziyenzeke lento isukaphi sibambe lapha eqaleni bese sikhuphuka naso fike egcineni ngoba uphahla mhlawumbe isibongo engasona wena usibiza lo Nzimande nje kani uma wakho kaNzimande uma wakhe nawe wakaNzimande funa lo ukuthi wako wakabani kunabantu abazothi babudokotela uMakhosi semizwe kakhulu ekhuluma ngento ethi lento ihlala ebhodleleni lemawunisi lento babudokotela umbuza ungasibuzela yena iyisithwalo ngoba uyithwalo sesibonile zinika abantu inkinga uzophendula uthini labantu ngizothanda yonke isithwalo into yenhlanhla usho ukuthi into enhlanhla into yenhlanhla into esixhumanisa nethongo lento yenziwa wena noma khona inyanga ohlangene naye eceleni hlangana nezinyanga hlangana nje nezinyanga yenziwa yimi bona ungane inyanga ecela ngamanzi lento ihlala emsebeni womfula siya nebhodlela lagoloko uMakhosi uzokwenzela lento eduze komfula uthi Makhosi woza ngikwenzele lento ifuna imbuzi kodwa ngizothatha kweyami imbuzi ake siphinde siyiqiniseke lento uzomenzela umuntu kodwa into ifuna imbuzi kodwa uzophinda uthatha kwakhe imbuzi uzumjikela lapha ukuthi hayi phela into oyibone lapha nakuyona la sesikhohlweni imbuzi wenza ukuthi uzithathe eqala qale lapha imbuzi uzithathe eqala imbuzi babudokotela nginazo mina njoba ngisangoma imbuzi nginazo nenkomo nazo babudokotela ngizothatha kwezami imbuzi bese ngiyakwenzela angibuza ukuthi uthini mina ngoba phela njengoba nizangoma nenhlala emqashweni obhobho manje ngifuna usicacisele ukuthi njengoba usuneyimbuzi emqashweni sikuphi isibaya khona nomuzi futhi babudokotela mina nginemizi emithathu okay angiqalele lapho nje nginomuzi okanyuso nginomuzi emthwalweni nginomuzi eMachiseni okay izimbuzi zikanyuso kanyuswa emakhaya kunehlathi ziyadla imbuzi sikhululekile kunomzimkhulu omkhulu kunediphu kunamanzi ziyaphuma namahlabathi phezulu yes abanye abaningi ngicabanga ukuthi bayibona ivideo yami la ngibatshengisa khona ukuthi TikTok umfula lengikhuluma ngawo amakhaya lenkanyuswa la ngakhe khona imbuzi nazo zikhona imbuzi okay ngifuna ukuthola ke la uyafika umuntu uzofuna nomsebenzi kufuneka imbuzi uzothatha lembuzi zakho yebo dokotela awuzobuye umjikelo uthi ake emntwana wathengisa uzosibekela imali embuzi hayi ayikho into enjalo ayikho into enjalo babudokotela isivumelwano nje uyafika umntwana ethongo ngimnika imbuzi siqhubeka nomsebenzi Makhosi usuvana nje into engiyifuna kakhulu asengifuna ke seyiphinde sicacise lento ifakwa embileni wenkukhu imisi oyiphinde uchaze lento sithole inkukhu ufuna uthole inkukhu babudokotela ezamakhelwane ezihamba endleleni noma ngabe ukuphi noma awunazo kodwa mawubona inkukhu nje thola umbila wena ebese uza kuMakhosi ucele mina ngizokwenika lento le ebese uhlanganisa nombili uyipheke nombili ebese uyipheke nombila ebese uyayiphuza amanzi ukhipha umbila unike inkukhu sewukhuphuka kwenhlanhla yakho lalo uyakhuphuka babudokotela abantu abaningi basizakele kakhulu akusona isithwalo babudokotela into yenhlanhla yokuthi wena akulungi into zakho wonke iminyango ongqombo zabona
angiqongqozeki. Makhosi usuzovala nje kufanele singene lana abantu bahluphekile ngoba baswele abantu abazokwazi babasiza. Kunomuntu ona njengamanje uyathwasa and then abazali bakhe sebeyasola ukuthi hayi bo. Bayazwana nje nobabudokotela manje babudokotela noma kuye egoli uhamba naye noma ngabe yakuphetha kodwa kuthiwa uthwasa. Kwenza kanjani nigcine nithwasa inyanga ithitho idlozi lami selikhombile ukuthi ufuna ukuthi ube umamncane. Kwenza kanjani le Hayi akuhlangani babudokotela. yebo manje wathi ukuhlangana. Cha phela idlozi limkhombile. Uzothwasa. Uzophinda umamncane. Cha phela idlozi limkhombile bese sikhuluma ngendlozi limkhombile. Kodwa uzothwasa yena. Uzothwasa. Hayi akuhlangani. I-boyfriend manje. Avela angathwasi, avela ayekuthwasa phela umamncane. Angasangena nje indabeni yokuthwasa kwabodokotela. Avela ayekuthwasa avela umamncane. Abamncane nje waphela usola ukuthi ungathi uphulele manje uzothola uzoba mamncane kanjani. Hayi akaphume ke lapha afune lazwa ukuthwasa khona. Ngifuna ekugcineni uphendule ukuthi ngithini njengezangoma abantu abathwasisa ama-boyfriend abo. Hayi babudokotela leyo nto yimbi ayifuneki futhi ngiyasho mina makhosi ucele into enjalo uma usungenile kuyona ithongo lakho aliphinde lilunge udinga nje ukugezwa onzima kabi wayothwasa wafika wajola udinga ukugezwa usungcolisa phela ujole nogobela unenhlanhla usungcolisa ithongo wathi le nto kumini inhlanhla hayi ungcolisa ithongo babudokotela usungcolisa athi ithongo ngiyazi uzokukhuluma kanti manje lento ofuna abe ngeyifaka mntwana ayikho into enjalo ayikho iyasho ipopomola phezulu ipopomo phezulu sebehambile amahleli phezulu emotweni ufuna ukufaka inhlanhla umkhulu hayi ayikho into enjalo unakala lokho babudokotela unakala okumbi wena mawuyothwasa athi ayikho into wrong lana sizogeza nawe lo sizogeza nawe makhosi hayi ayikho into enjalo mawukuthi wena ufuna ukuyothwasa hamba uyothwasa la fanele uthwase khona uthwase uphothule uqede futhi khona into engifuna ukuyitsheleni abantwana bethongo abasathwasa uma uyothwasa qikelela ukuthi umuntu oyothwasa kuyena uthwasile yini kokuqala ulivumile nidluzi ayibuka usho ukuthi manje uphothulile yini ukhuluma radio nje manje ngisizombuza noma ngabe ukhuluma radio noma ukhuluma ku TV cha kodwa usiyamathi uhleze ukhuluma radio ukhuluma kahle futhi noma ngakhuluma ke babudokotela ukhuluma kahle futhi ulivumile nidluzi futhi lo muzomuhle ulivumile nidluzi uphothulile yini awukwazi babudokotela ukuthwasisa umuntu ongathwasisanga oqala owesibili awukwazi ukuthi uvunyiswe umuntu idlozi ongavunyiswanga yena unani ibhuku nje awukwazi babudokotela ukuphothula ngenkomo uphothule umuntu into engekho babudokotela ngeke usebenze kwathongo lakho into engeke izizi kunalo uhlupheka nje uhluphekiswa ukuthi wenza into engafanele ukuzuyenza abantu abalalela amathongo abo mebekhuluma abakhulunyiswa amathongo abenza into eshiwo ithongo nothi umakhosi mina makhosi angikuzo ukuthi mina ngoba ngithi mina lo muntu ukhuluma eradweni hleze simuzwe eradweni nasebusuku ukhuluma mnandi eradweni ahlwehlwe sesibone nomuzwa nemoto ahamba ngaso hayi ke ungayike kothwasa vele uyogibela imoto zakhe uvela uhlale kwakhe ube umamncane noma umamdala mawuthi akekho nothi ukuthi uthwasa angingadlalwa ngendaba yokuthwasa babudokotela ngoba kunzima ukuthwasa babudokotela bakwesizibawujalo uthi umakhosi akukho lento ukuthi ungathwasa boyfriend noma ngabe sekukhulesileke yeka nje umncane vele umamncane futhi mase uyeka kanjalo babudokotela sekuqalile into ezikanjalo thola nje inyamazana ezithu eyodwa uxose ethongweni eyodwa ukuthi ugezwe ngoba mawungazenzanga lezo zinto ayikho into ophinde kulungele ufana nomuntu ofela uzilile babudokotela bakwesizibawujalo sinike inamba ke losa inamba babudokotela it's 078 50 77828 siyabonga babudokotela siyabonga kakhulu babudokotela I'm sure uhlezi uzibuza ukuthi amanye abantu benza ngani. Bawina amalotho, bawina casino, imali yazizela, bathandwa abantu, bathola imisebenzi kalula, impilo ilula, imali izwabona. Kungesikhwama semali. Nawe ungayiphila leyo mpilo. Thwala ngesikhwama semali. Njengamanje khohlwa okunye. Ngishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Khumbula, lesikhwama sihlala emotweni, ekhaya noma ehhovisi. Asithi into abantwana.